Nkosi yomaskandi Mthandeni SK, I repeat myself. I said it before. Uyasangana msonwesha. Uyinkosi yomaskandi toilet. Uyinkosi yakho. Uyanya wena ngizwe. Ngikukhonza impela nkabe yami, ngikukhonza impela ngezomchuno. Hayi kodwa kumaskandi uyasinyela nje mfowethu. Kumaskandi nje wafikela ukuzosantula umdido uhude. Uyanya wena mfana wena. Uyasangana nje. Uyinkosi yomaskandi Mthandeni ngani yona? Ngani? Wake wenzani savuka sezwa? Uyinkosi yamuphi umaskandi ngoba uMthandeni wathi yena akasawucula umaskandi uqhamuke nento yakhe ayibiza ijandre yakhe ayibiza ngokuthi iWoolies. So uyinkosi yamuphi umaskandi? Awuyeke ukusinyela wena. Yeka nje ukusidakelwa. Yabona mchunu mina indlela zakho ngiyithanda impela kodwa ezala kumaskandi ziwumsunu nje uyabo uvela uvula umlomo ukhihliza ama spams emva kwalokho uyabo la nje kumaskandi awunqeni ukusantula umdidi uvela uhude amasimba agcwele ibhavu uyasitakelwa wena uyabo angokutshela mina yes kona bayangishaya kodwa bangishayile kodwa ngisenawo amandla okudondolozela ngawe ngubhonye nje uyasidakelwa uMthandeni akekho ngisho usho lo Mthandeni ohlulwa wo limit ngengoma usho lo Mthandeni lohlulwa ulimit uyinkosi yamuphi umaskandi inkosi yami umuntu ohlulwa womjolisi umuntu ohlulwa womdumazi ngengoma uyinkosi yamuphi umaskandi ngani inkosi yami ngani shembe uyinkosi kamaskandi ngani kodwa lo muntu ongenayo ngishaya yodwa indondo lo muntu ongenayo ngishaya yodwa indondo indondo zakhe kumele ahambe nabantu ukuze zibe khona iphi indondo nje kaMthandeni ehamba yedwa kuthiwa nanga uMthandeni ehamba yedwa nansi indondo iphi indondo hayi ningazosidakelwa nini yini ngazosinyela la nini uMthandeni uyinkosi yomaskandi ngokwenzani kumaskandi hayi suka aniyeke ukusinyela ngizomcuno bakwethu uyabo uma ngabe niphelelwe zinemfu sifoneleni madoda sizame inkosi yami sinikolekele ebantwini ngoba nathi asinamali sifoneleni sinikolekele sinishayele indishi madoda nikwazi ukuthenga izinemfu ngoba wena nje mawuphelelwe isinemfu uvela uvula ifoni yakho ukhamisa umlomo uphutshuza ama spams waya uyabo awukaze wena ngizomchuno nje wakhuluma into esile mawuphelelwe isinemfu mawuphelelwe isinemfu nje uvela ukhuluma umhlanzo wodwa nje Nkosi yomaskandi Mthandeni SK, I repeat myself. I said it before, I said it yesterday, I will say it tomorrow, and it will prevail even if I can die today. Ngiyakutshela mina mfowethu, you deserve it. Ube inkosi yomaskandi. Mina nawe sincengana usuku nosuku siyayixabanela mangabe kufanele sixabane siphikisana khona. Iqinisa licatshango liyakhulunywa. Amanga anamaqhinga. Amanga anamasu. Amanga iscience. Amanga adinga amaqhinga kodwa iqiniso yalikhuluma liqondile ngqo uyinkosi yomaskandi. I don't care who says what, and you're the game changer. You are the reason why we fought for what we are.